Abawuvala umlomo ngensizwa ena 24 years yayeka esikoleni yavula amafamu, yavula i-poultry farming ekuyiyona kade ihanjelwa Ayanda Msweli laphana. Ubuze wabuya ebabaza amazwi, ebabaza indlela ekhuluma ngayo, ebabaza izinto esizenzile in a space of 2 years, 3 years, njengoba eshilo wathi umfana futhi uyimisele ngokuthi aqhubeke phambili. Ngenza kwethu siyafisa ukuthi le video idlulele phambili nakwabanye ababonayo, njengoba nikule channel siyafisa ukuthi kube nabantu abakhekayo through ukuthi mina ngoba ngila kule Guluva TV noma ngoba ngabona Ayanda Msweli TV ngakhekile, ngikhona amazwi okuyiwona angixinxile noma akube njani ukuze ngibe la engikhona. Ngenza kwethu abaluleke kakhulu lamazwi kuzokusiza ukuthi uma ukuthi uyabona ukuthi isikhathi awuzokuba naso, thola isikhathi ngana kwethu uyibuke iphelele le video ngoba ibaluleke kakhulu. Ngiyakholelwa ukuthi izokusiza nami njengoba nginipostela ngoba ngiyanithanda futhi nibalulekile kumina. Ngiyafisa ukuthi nikubone lokho kubaluleka ngalamazwi aphoswe yilensizwa. Siqiniseke ngani zakwethu ukuthi ivideo lena biyenzo Ayanda Msweli laphana ke enkandla ensizweni yakabhengu, enzela ukuthi yonke into ivele njengoba injalo futhi ivele njengoba injalo. Insizwa yazwakala ikhuluma, insizwa ibeke nje istory siqala size siyovala. Ngicela ukuthi sibambe le video ngana kwethu. Mawuthi uyabona ukuthi isikhathi awunaso, ungabuka uhafu uyobuye uyiqedele. Bamba nayo video. Siyaphila baba. Siyaphila. Yebo baba. Ngicela ungene ngafakathi. Nathi la ngisebenzela khona. Siyaphuthuma. Manje ngizofaka ephaketheni. Siyaphuthuma. Awufuni kwenze njalo? Siyaphuthuma kakhulu. Yabona ungimisa nje usengibambeze ufuna ngibe ngiseshowe ngo4 manje engisikhathi sama. Hawu. Kodwa ngiyabuya phela mhla 13 ngiyabuya ngizala. Ufaka noma 50. Ngiyabuya mhla 13 ngiyabuya. Ngizobe ngila. Sorry. Mhla 13 ngiyabuya. Ngisalana weqhawe. Faka ke qhawe la ngithi. Mhla 13 mina ngiyabuya ngizobe ngila. 50. Yebo mfowethu. Siyabonga mfowethu. Ngiyazama. Thank you. No, Umthobisi wakabhengu. umthobisi wakabhengu. Wakabhengu la. Endaweni yasenkandla mazambaneni. Ngiyabonga qhawe. Ngiyadayisa inkukhu. Oh yeah. Ne-tuck shop. Kodwa bayithi kwande la wenza khona. Siyabonga qhawe. Bonga mina. Azama umhla ka13 sibonga ukuthi singakwazi ukuthi ukhuluko sikubheke sinesikhathi. Ungaqhamuka akho inkinga nyabo. Ngiyabonga kakhulu baba. Siyabonga mfowethu. Unama. Wena ungwala? Yebo ngakhona. Like ahambe. Le isithixo wasilanda khona leThekwini. Ayasodwa eThekwini. Bakuthumelele. Yebo bangithula la ephela. Kunjani baba? Siyaphila. Siyaphila. Yebo. Hawu. Phela le branding ke ngaba nayo eduze kwami. Onem support umfana. Msawutsepho kakhulu. Manje wena uthenga nini? Uthenga nini? Yakho mshiyampa sibuka amavideo akhe ngesayi. Loyilami mina. Hawu. Into kaSithixo inhle. Yebo yakho sayithanda. Ngiyithanda. Engakho silemba ukuthi. Africa my continent, Africa my hope. Cha siyabonga kakhulu mfowethu uma ukuthi insizwe ezisencane zisupport ezinye insizwe ezisencane. Nizomkhumbula kuSithixo ngeke silokhu sikhuluma ngaye. uSithixo ale everele. Manje nami ngithi mangila ngikhangwa indaba ukuthi hawu le brand le. Kodwa ngize kule yansizwe yagijima ngibamba lapha. Ngangiphuthuma ngaleli yala. Yathi yafuna ngize lapha. Ngathi hayi ngizobuya. Yayicanti ngiyadlala. Sengibuyileke. Uyena ongasaficwa ke manje. Senkandla kukuphi le ndawo kuthiwa kuphi la? Kunamazambane la. Hayi igama nje salifica sikhule nathi sibizwa ngayo. Ngibe ulinde wena uze kuwe. Kusemazambaneni? Kusemazambaneni. Sure. Hawu. Kundawo mfethu kuthiwa engekho amazambane. Nathi indawo nje sifice esakhula nje kubizwa ngakho lokho so sabu kanje. Uzumbela. Manake. Uyena uwena lo? Yeah. Siyaphila angibonzela. Uyabona lento lena? Uyabona nje lento le? Ngempela uyibona ukuthi lento. Welokhuza. Yeah. Kunjani baba? Hayi sikhona. Siyaphila. Yeah. Cha bo. Ngaleli yalanga. Ophuthu. Ngaphuthuma impela. Hayi ngakubona. Ngangeke ngize nguphoxe. Hayi ngabona impela hayi. Wawusendleleni. Mfana wami tshela mina neminyaka mingaki? Na 24. 24 uqede nini esikoleni? Ngaqeda 2021.
Waphasa kanjani? Hayi grade 12 ngiphasa. Kwenzekani lapha grade 12? Ngisesesikoleni ngangifunda esikoleni esikhulu eBizimali. Hawu Sikhuluma iqiniso ngisho ubaba yes. wakhona uyazi. Ubaba wakhona ubani? Umkhulu. Uyazi. Ngamtshela ngathi hayi mkhulu mina ngithanda ukuyisebenza. Okay. Yebo wathi hawu kodwa mfana wami ngathi cha impela ngithanda ukuyisebenza. Ekhaya babefuna ngiyiphusha ngathi inkinga ngithanda ukuyisebenza. Ngase ngilekhisa-ke ekufundeni ngenxa yokuthi ngangithanda ibhizinisi. Unamanga. Ukusebenza ngisesikoleni. Mana-ke. Mana. Wena wehlisa ukutadisha ngamabomu, amamanga ngamabomu. Ngingalikhuluma nje aliphela iqiniso. Wela cha ngisesikoleni phela esikhulu sodumo. Hayi kancane. Kodwa ngenxa yokuthi ngangithanda ukuyisebenza because bengithi mangifunda ngizoyikhuluma into eyiqiniso. Yes baba. Bengithi ngifunda esikoleni ngibolekisa ngemali. Ngisho ekhaya bakwazi lokho. Mfana. La ngathi mangiphuma khona nemali ngabuya no-4,000 ngenze learners nelicense. Hawu lalela ngisazokubuza ukuthi unayo ni license. Hayi nginayo license ngemali engayenza through ukusebenza. Lithwa ama results amangabanga amahle. Unamanga. Wena esikoleni wena ufika lapha esikoleni uze ebhizinisini mawubona abanye abafundi wena ubona ibhizinisi. Impela. Unamanga. Hayi impela. Into sami ngifisa ukuthi ukubonisa umsebenzi wami wonke. Ngangena sibonele. Cha sizo impela nje asibono sezantsi khona osekhaya. Lo uqala khona osekhaya. Cha sizoya mfowethu. Yikho ngithe namhlanje bengisenkantolo lapha. Ngathi angiqede ngathi angize la khona ngizokunikeza ithuba kahle ngoba ngaleli la ngangiphuthuma. Hayi ngabona. Awungitshela ngifuna utshele omunye umuntu wena esikoleni uyaphuza uyabhema. Angiphuza ngibhema. Akaze ubheme enhlobo. Akaze uphuza utshwala. Hayi lutho. Kodwa uthi isikole. Ngani isikole sihambisana nebhizinisi? Wenza kanjani wena ukuthi ukuhlukanisa? Into yenza ukuthi kanje ngasashonela umangi emncane ubaba ngimazi ngabona ukuthi kumele ngizame ukuyimisela ukuvusa ikhaya lapho. Ushona unangaka umama? Washona ngina-10 ubaba washona uma engikhulele 8 months. Kodwa enginakho namhlanje through ukuyisebenza ngikusaba ukuxoxela umuntu. Unamanga mfana wami. Nginengane. Le moto ekabani le moto? Hayi imoto ekababa omncane. Yes. Yasekhaya so ibihleli nje engayisebenzisi ngase sixoxa ngithi ngicela ongcono ukwenza something ngoba sengiqala umsebenzi we-poultry farming. Specialize ngey'nkukhu zamaqanda, ngibe ney'mbuzi ngidayisa ney'mbuzi. Ngiphinde ngibe nesitolo lesi ngiyasirenta-ke kodwa. Yes. Yebo. Unengane busakhulu uqhubeka. Nginengane, ingane kade ngiyohlawula kuba ngomhla 2 December ngikhokhile nje. Angikweleti lutho. Uyambona ukuthi wenzani lo? Uyambona ukuthi wenzani? Hayi ngibona impela. Umbona ukuthi wenzeni? Hayi ngibona impela. Uyazi ukuthi wayenze nje. Angithi wena uneqiniso. Nami ngizotshela angimhlawula. Kodwa-ke isikhathi singakafiki. Ngithutuze manje manje. Ngithutuze mfana. Ngithutuze wena manje. Ngithutuze manje. Wena uthathaphi lo mqondo ukuthi mawonile emzini womuntu bese uhambe uyovela uyohlawula. Ithini lento? Umkhulu engakashoni wasitshela into eyodwa ekhaya wasitshela ukuthi obaba njengoba beganiwe akekho ukweletayo. Mina ngazalela emshadweni bonke babekhokhe yonke into. Wayesethi nani ngifisa ukuthi noma ngingasekho ngihambe emagameni ami. Lethwayo ngathi mangenza iphutha ngihamba ngolungisa. Esikoleni ngaze ngaqeda ngenangane. Ngizathola ingane oba sengisebenza senginebhizinisi lenkukhu kanye nezimbuzi kanye nesitolo. Uma ngithola umntwana. Siyangibona ukuthi sekungconyana kodwa nje hayi ukuthi ngangamthandi kodwa ngangibuka isimo sami. Asihle kancane. Wena ngifuna sigcizile lena. Hayi ukuthi usebhizinisini ngoba uhlulwe isikole. Hayi ngisebhizinisini ngoba ngifuna into ngicela uyisho kodwa izoba buhlungu. Yes. Into engiyifundile ukufunda akukwenza ube rich. Ukwenza u-afford ukuphila. Kanti uma uzisebenza unebhizinisi uba rich bese uthola igama lokuthi uthwele. Into yenza ukuthi noma ngingasho ukuthi ngingafundi kodwa umuntu ofundile akanayo imali yokuthi uyibillionaire but uba umuntu afforda ukuthi mefuna isinto asithenga mefuna impahla ethanda ayithenga umndeni uyawusupport kodwa ekugcineni usala nani all i-deduction yakhe ne-salary yakhe akasali nalutho because one imoto iyakhokha umuzi mhlawumbe uyokhokhela imndeni usala nani usala nento yokuphila ekugcineni mawufa ingane zakho hamba namajasi kufa emgodini kanti mangine business ezami ingane ngenika isinko
ezosidla imihla nemihla kuba kuzona ukuthi ifunani mazingakufuni ngazi mano namfana wazuhlanipha kanti ungwaphi sibongo ngawabheka isibongo umama umabona kanti uMabuthelezi owawuphi uThulisi ekhaya uzalwa le masolosolo kuphi emasolosolo kuphesha wensuzi ngaphansi kwenkosi uNtuli kuyona indawo la enkandla mana ubani wena lona ubani lobukela kuyena izinto noba abazali bashona umncane wazuhlanipha ngako ubukela kubani ubani nje okuphekayo okuvukuzayo ovukuzayo into enza ukuthi mhlambe ngipheke kanjena uma ubeyile iphanto bedayisa sekwakusanda imhola lesa sikhathi yes so bethi mayehamba emholweni ekhayeni tuckshop yes bengithi mangiyodlala ngithethela ukuthi ngidlaleleni ngingadayisile ekhaya angishayele lokho la ngaqala khona ukuphekela lapho wathi mayehamba angakhaleli ukuthi ushona ngangikhalela ukuthi lo muntu ekade ngisapho sengizosapotha ubani kanti yena wayengangifundisela ngifundisele ukuphila ngikubone kodwa mina lokho engasekho okunye kambe sikuxosha-ke mina-ke ngasho ukuthi into engikhona ngathi ayikho umuntu ongiphekile umuntu mengitshela into angizwa kodwa leyo yenza ngiyayizwa shuthi ngiyayikhethela ukuthi ngifunani hayi wena mfana uyaphetha kanjani wena mfana akuvamisile ukuhlangana ney'ngane ey'hlakanipha nje phela wena mfana uhlakaniphile kodwa ukuhlakanipha kwakho kunesinye isitezi akhona ukuhlakanipha nje kwengane le ngane ihlakaniphile uyabo kube wena ngabe ngithi uhlakaniphile ube uthi kwathi makushona abazali bami ngabona ukuthi ngeke sisakwazi ukubamba angibambe ngibabele nodadewethu cha wena lento u-intentional very intentional mana-ke ekhaya libangaka ekhaya kumama nobaba uzingibulala awufuni abazali bakho besethuneni baphoxeke wena hayi angifuni into ezongihlaza and futhi nento ezohlaza umndeni wakithi ngoba ngikhuliswa ubaba omdala umfowabo kababa so ngisho ukuthi angifuni ukuzohlaza igama lakhe izingane engikhulisile negama ehleze kuthiwa intandane ziyahlupha kodwa le mina ayihluphi hayi ngoba ngiyibeka kahle phambi kwamakhamera useceleni yokutshela iqiniso ngeke mfana sekhaya siyobheka umsebenzi singahamba ngenyawo hayi into sihambe ngemoto ngoba kuyibanga hayi kuthe kungalanga ezansi yebo Africa my continent, Africa my home. Na ingane. Le ngane nizoyikhumbula yagijima yangivimba lapha. Cha namhlanje ke sibone sithole more ngaye. Asamse ekhaya. Oh, yes. Uyuzalo lwakhona? Unamanga? Basekhona ekhaya kwaphuza ushukela abazukulu. Yebo, sekusele abazukulu no auntie. Manje wena nenzani ngenduku enayishelwa ubaba uphuza ushukela umkhulu uphuza ushukela? Ngangithi ngizoyilungisa lesa kwasho ukuthi ngalesikhathi ngangisafunda isikole. Ngase ngikhonesa kakhulu nabaculi. Ubhuti wami lo uzalo baba omdala wangisusa wathi hayi ufuna umuntu ofundile amaskandi umculo uyabheda ngoba namhlanje muhle kusasa unje. Oh yes. Ngagcina-ke sengishiyile. Sengingena ngapha esikoleni. Ngithe mase ngifika esikoleni ngabuka ukuthi okay into ekwenza ube right business. Ngangenzela ukuthi after mangithiwa isikole seyangidlula kodwa ngala empilweni ngengihluleke kwaba kanjalo ngagcina sengukhohlwa umculo wakithi ngoba nami sengiqala impilo yami. Oh yes kwaba kanjalo kodwa abantu abanye obhuti nobaba omncane bathini ngomculo kona kunzimana manje sikhuluma iqiniso ngoba into esuke idlale kakhulu sekuvele kufika abantu babakhohlisa ngalokho nalokho bese igcina kufatalala. Oh yes abantu olagcina lenziwe itshe. Yebo balenze itshe kwasho ukuthi baluvule kuphela ngathi lagcina livulile. Okay
ukuthi okuningi bekwenza ngisesesikoleni Usesesikoleni. ngikubuka nakwi-TV ukuthi awuna kwenzeka Okay. sekhathi ukubangitshele ngomlomo ukuthi ngeke ngale Yes. Mana akawutshele mina. Lapha esikoleni ukufundani? bengenza accounting Awukwenza account. ngangenza accounting lapha esikoleni Manje wena usaboni ukuthi ufuna ngifunde i-accounting bese ke ngizoba u-businessman. ngithi mawuqeda ugrade 12 Yes. uphasile udlulele evarsity Yes. mawufika evarsity uyafunda Yeah. uqede mawusuqeda ukufunda uyabuya futhi uzo-applyela umsebenzi Yeah. what if ngihlala 3 years or 10 years ngingasebenzi kodwa ngine-qualification ngabona ukuthi no umshonisile la kanti lo ngabe lezi sikhathi lonyaka ngihleli ekhaya angithi ngenza something Yes. ngcono nje kube kanjalo lapho ngathanda khona mina ngokuyisebenza ngabuka ukuthi kuyaphileka Siyale. ayisikhona kuyaphileka nje kakhulu into enza ukuthi ngithanda kakhulu ukuyisebenza imali engena usuku nosuku iyakwenza nawe uphile because awuvalile Yes. awukwazi ukuthi ish ngizobuka ibudget ukuphela kwenyanga ngizobanda wena ubuka imali oyisebenzile wenza ukuthi kumanje nje sengithenga ucingo nethanki neyiqoqo ufuna ukubisa ethi yami la ngizokwakha khona umuzi wabazali bami Oh. yeah ubaba omdala ngakhuluma naye washo athi hayi kodwa mosho njalo asikuyena thina sebenza nje kuphela and futhi nesupport kayi bona Bakunikeza. hayi banikela kakhulu kodwa sokubona nayo ithandi lapha ebese ngithini nanokuthi okunye-ke ngingangaba nenhlanhla nakho into esemethe Oh. ngangilande ngayo imoto Yeah. okwenza 7,500 Mana ke le mali uyiboleke ubani 7,500? hayi angiboleka omoto ama-saving plan njengiwenza Waye ebhenki eCapitec. ngiwenza ngesizulu ngesikokoko ngiwenza ngesizulu Mana. sikhona nje lapho ekhaya Mana le asingena lana singena la ekhaya. singena Le mali uyibekile ngilokhu damane ngiyibeka ebhenki. hayi ebhenki ngiyibeka ngesizulu nje awuthi ngicela Vula off. Hey, South Africa, my continent. Hey, South Africa. Hey, uhamba ukubona. Ukufunda awuzukufunda kubantu asebephumelele. Awuzukufunda kubantu abadala, uzofunda nakubantu abale emva kwakho bazalayo uzofunda kubona. Lengane lena ngiyayizana. Lengane mhlambe enganeni zami unumber 4. Ngaba unumber 4. ngikholisile ngina-disability Baba. Niyaphila? Siyaphila. ubaba uMsweli-ke lo we-Ayanda Msweli Foundation uzobuka umsebenzi esiwenzayo Siyabonga kakhulu baba. Thank you so much. Siyabonga. Hawu. Mfana. hawu yena nje owangikhulisa after nje ekushoneni kamama kanithini ngize ngibe mngane hayi noma sicela singene ngale Osingena ngani? Yeah. Lo ngumsebenzi uqala kanje. Uthe okay ususe esikoleni unibolekisa ngemali wena. Uphuma ama result okuphasa ngapha wena uyafeyila ngapha kuphuma imali wena ngapha. Uma usuno 4,000 right? Le ifika kanjani le ubani obonele kuyendaba zezinkukhu icabanga kanjani? le nkukhu into bengisebenzisa kakhulu i-media nje especially mhlawumbe u-YouTube no-Facebook ubuka ngangingena kwi-portrait Yes. yonke into ethinta i-portrait ngingena nama-website Yes. ngikuthanda lapho into engayi-experience ngale business yaka-poultry farming ukuthi irano kakhulu abantu abamhlophe thina abantu abamnyama kancane esikhona sisebenzisa lezi kuthiwa ama-broiler chicken lezi ezimhlophe zenyama Yes. lezi amalele lezi zamaqanda Yes. so ngasithi mina ngoba abantu bala endaweni baningi basesezenyama so ngona ukwenza ezamaqanda
Okay, wenze short analysis. Yeah. Yes, Ngenza- wabheka ama-gap ukuthi kune-gap lapha. Kune-gap and Yes. futhi la i-marketing la nginayo kakhulu because akekho usaplawa noma ekhona Bancane, yes. Mhlawumbe kuney'nkukhu ey'ncane ngathi okay ezongisiza kanti umkhulu sameshona wayeshiye nje ney'nkomo ukuthi-ke hhayi uma sengigana abafana bami ngithathile Yes. esho kumina nomfowethu umfowethu walobola-ke ubuyena uyayisebenzela wayithatha mina ezami ngase ngiyithatha ngayidayisa ngayiconvert-a zabo cash Oh yes. la ngaqala khona ukuthola i-capital injection Yes. ngaqala ngathenga eziwu-10 ngenzela ukustarta ngibone ngathi emva kwalapha ngalanda eziwu-50 ngabothi kuyaprushena 80 kg nga-increase zaba 100 inkukhu yodwa ngaleso sikhathi ibe-136 mhlawumbe uzothi uthatha nje kancane i-calculator sibone ukuthi imali efakwe la without funding ngalesi sikhathi I-proposal avenze. Why azuyenza i-proposal yocela imali? bengakakwenza leso sikhathi ngisaqala shuthi mothi 136 times 200 yabona 27,200 including the cage ama-cage lilodwa liwu-4,000 lilodwa so ngena siwabuke ngalo ngithatha njalo ngane ngemali yey'nkomo lezi ekuthiwa ndoganwa ngazo ngabona ukuthi ngisemncane kunokuthi Yes. ngalo ngiqala ibhizinisi unkosikazi ngizomthola senginemali yala Yes. kwaba kanjalo Asante. Ha. Hayi, selokhu ngibabaze njalo. Engasiphi day wena? Africa my continent, Africa my home. Hanake. Ikheji ke ukhuluma ngani makhuluma ikheji lokhu hamba namapayipi akhona Oh, lokhu nje kukodwa namapayipi akhona ey'gubhu ku-4,000 kudlula kwaba kanjalo kusho ukuthi lona u-4,000 ngalo 4,000 ngalo 4,000 ngalo 4,000 ngalo bese kuma uzothenga iy'nkukhu lana nje wena udila neqanda dila neqanda naleya mali enganginikela ngayo imali engiyitholayo and ngisazophila nalamhla futhi ngifake okuncane noma ntona nekabi kade ngistokhile izolo kodwa nje ngeke umncane ngibhisi manaka awushoyo mhlambe ngosuku amaqanda isonto ziwazalela ngesonto ngosuku ngenyanga izalela kanjani zalela usuku nosuku khipha amaqanda zizonke lezi zizo-408 Yes. kwafa 100 kwafa 100 kwafa 100 ngenxa yalesi sikhathi sifikile isade Yes. kudlula kwafa 100 ngithena imijovo kwaphinda kwafa yazi noma almost 50 phela lo 100 wofika kodwa-ke still hayi kusaphusheni athi kusele 208 or 90 kanje or 300 amaqanda wathola ngosuku uthola cishe mangaki ngosuku uyawuthola 300 exact manaka u-300 300 One. amaqanda noma uthole 208 ngosuku awakaphumi lawa asamancane lawa asazophuma amanye kusengadilivile kodwa nje asazophuma and ngithe sephusheka kanje ngase ngihamba ngayofaka isicelo kwaba ku-MEC lo bephethe ngaphambili umama Masithole Mlowo Yes. yawo ngahamba nje bafika-ke nayo intatheli zafike zashutha zenza yonke into Yes. kodwa yena wathulela umuntu wasethi ngoba mfana wami ngathi uyasebenza ngizokunika i-funding yokudla Yes. wasethi uzobuya-ke ezoqhubeka angapheli i-structure bani ukuthi bengakabuyi ngenxa yokuthi usuke waphuma futhi ungene kwa-court uphumile kodwa ngoba umsholozi ngamtshela-ke nokuthi umama Masithole yathe kanje ungakaphumi into anginika yena wanginika ukudla kwey'nkukhu ngakwazi futhi ukuthi ngisaphethe Yes. Njengamanje-ke njengoba usakhuluma ngendaba ka-MEC obekhona ma ungathi-ke noma kungasena umuntu kahulumeni umuntu uma ngathiwa ufisa kusupport ungathi udinga ini nani into engathi umuntu cela ngisaphethe ngayo u-extend ezinye iy'nkukhu
mhlawumbe Yes. bese ngakhela i-structure, hhayi lesi esakhiwe kanje because bese ngangisaphatane like esakhiwe kahle nje sine-structure bese ngifakela-ke amakheji ney'nkukhu. Okunye ngobe sengiyizamele. After lapho ngimkhombisa i-report noma ngawubani ozizwa enamandla angcono Yes. because indawo nginayo la ngizathi siyayibona amasiphumela. Yes. Hhayi lapho ngingathokoza kakhulu. Lezi nkukhu uma uyithenga ingakanani iy'chwane, iy'tshwele? Ithenge isikhulile iseyiqholo. Okay. Isithe ukukhula nje ihlala 2 weeks or 3 weeks iproduce iqanda. Oh. Yeah. Ihlala isikhathi esingakanani before igugeke manje makuthiwa ayifanga? Ihlala unyaka no-6 months. Oh. Yeah. Kusho ukuthi sonke lesikhathi lesi ikhiqizela nje iqanda. Ikhiqizela nje iqanda kuphela. Okwakho unakanela ngomjovo, ama-antibiotics, yabo ama-stress, bani, ama-vitamin kuphela. Bese uliproducela iqanda. Mase siyindala ingasawaproduce, uyayidayisa futhi umuntu ayidle, ubuyisa i-capital. Oh. Uphinde we-stock ezintsha. Ngoba la nabasebenzi abawu-2 Yes. abangisizayo. Yes. Badila nokuklina ukuthi badila nokuklina Kuhlale kuklini. kuhlale kuklini kube right. Still nabo futhi bayahola ngaleyo ndlela yabo. Yeah. Esivumelane ngayo. Yes. Kodwa uma ngathi uyakhula umsebenzi mhlawumbe almost uphethe 5,000 weyinkukhu 10,000 baningi abangaqasheka kakhulu baningi. Nanolusi imbuzi ukuthi noma seyiphelile because bayijokhe kakhulu ngoJanuary. Zaphethe seluncane lezo-3 kodwa ngizophinde futhi ngi-order ezinye after ukubiya lapho esayithini. Yes. Yeah. Umsebenzi uyakhula ukuthi ukhula kancane ngoba udayisa uphinde ubeke usave yabo. Yes. Uthatha isikhathi. Hayi ngeke akukho ukukhula kancane, mina ngibona ngathi kuyashesha kakhulu ngoba mangibuka i-age yakho ngibuka umsebenzi ubuke ibanga usazolihamba ibanga lide okusho ukuthi i-production isazoproduce uproduce. Baningi abantu abangangawe beside labo ozobaqasha kodwa abazobukela kuwena abathola i-inspiration kuwena ukuthi hayi usibani mayekwenza. Awusasho ukuthi ubani igama lakho? Igama uMthobisa kaBhulu. Mthobisa. Bangakanani ngibona igenge encane uhleli nawo lapha. I-language eniyikhuluma uyababona sebefuna ukukulandela, uyababona besondele eduze. Hayi ukuthi noma ngeke ngibeke kahle abanye babo hayi umsebenzi ayibawunqene. Nanokuthi into eshaya le denge ngangathi yawukhetha umsebenzi. Ukhetha umsebenzi. Yawukhetha umsebenzi. Ngathi umuntu engeke ngikwenze ukuthi usenkingeni lo muntu ngoba kuse-South Africa uzohlupheka uma ungasazi into oyifunayo. Kumele wazi isitori sakho, wazi ukuthi uyaphi, wazi isitori sakho, wazi ukuthi uyaphi, ufunani. Hayi. And into ebabulala kakhulu abantu abaningi babulawa ukuthi bakhule bedodosa okuthiwa wengane. Ubudoda bukhulelwe. Uma uzokwenza into oyenzayo tshela inhliziyo ukuthi uyakwenza ngeke ngenzeki. Bese ngibatshela amahleli nabo bathi hayi wena userious kakhulu uzoshesha ufe. Ngithi ukufa kwanoma bani ungashayiswa imoto. Yes, ungekho userious. Empilweni yakho kumele ukhulume amagama okuphila ukuze uphile kuzokuhambela kahle lapho. Into engiyifunde ngontanga yethu ayisibabili sibathathu esithanda ukusebenza. Ilanguage ekhulumayo ubumnandi, utshwala, ugwayi, amantombazane. Ngisho ukuthi ngimsulwa kodwa yes ngithi mina into eningaka angiphuza ngibheke. Yes. Ngazi isitori sami. Okuningi ujabulisa amasange right. Ukuthi okwamanje ngakabi right ngoba ngisenomthwalo engingawususa emehlweni. Africa my continent, Africa my home. Sikwabhenga usenkandla. Nansi insizwe isencane Mthobisi. Siyacela noma ubani onamandla. Futhi ayisadingi amandla lesidinga ukuthi ngifuna lensizwa le ukuyibona eqashe abantu abawu10. Kwenzele sehlise lo mthwalo okuhulumeni ukuthi abantu bonke bafuna ukuyosebenza kuhulumeni, abantu bafuna inkampani azikho. Kunomuntu ovula amathuba omsebenzi. Awukho umsebenzi odlula lo. Leli qanda li fresh Lanamhlanje. Lanamuhla Lanamhlanje. Emakhaya sidla fresh. Asikho kulento ukuthi kunabantu abafaka espaza shop ukudla okubolile. Cha, wena uphethe fresh. Kade ngawasupplya nje kubantu. Abantu engibadilivela kakhulu abama-tuck shop. Ayijabule ukuthi siza abantu abaningi supplyela abama-tuck shop. Yes.
a-add i-profit yakhe kunemali engimthathe Yes. aphinde naye adayise Yes. bese kuba nabazothenga mhlawumbe imibhalo bazothengela ukuwadla Yes. bese kulowo mali engiyithola lapha ngiyidli ngedwa Yes. phinde ngisiza abantu abangisizile kwenkathi umuntu uma ngimthumile ngicela ungene naye emetheni obvious ufuna imali maybe phinde futhi ngimnike nakho umsebenzi engiwuzamile and futhi nje ngithi khona noma ngihamba kade ngisemandeni khona istructure sasakhiwe uhulumeni Yes. ayisihle amaqanda akhona ayayizela press button yonke into kunane system yakhona kunanobhoholi kuyasebenzela kubuka ukuthi kube kuthiwa lento engakumina ngabaningi abaqashekile Yes. kodwa into esesithembisa yona ukuthi nathi sofika kuthi ningisazi mhlawumbe kuba khona ukuthi hawu yazi le ngane yazesebe ukuthi ngiyisize so ngibonga futhi ukusikhombisa izwe libone sisiza abaningi futhi nathi mase sibasizile abanye sidlulisele kwabanye ukuze siphumelele ungabi nomhobho hayi ungabi nomhobho omunye kade nje khona nje ngiceda ukubona le nto uthi hawu unika ubaba Ayanda Msweli usunemali ngithi akusho ukuthi unika ngoba unemali le mali engiyifake lapha noma ngabe incane kangakanani kodwa iyawenza Mehluko yosizo babaswele okungcono kunabo kuba kanjalo mhlawumbe nami ngisiza abanye nami khona ozongisiza Yes. phambili lapho kuyaqhubeka ububhe buyaphela Yes. into ethwesa uhulumeni kakhulu bonke abantu bafuna ukuqashwa Bonke abantu bafuna bonke abantu ukuqala. bafuna ukuqashwa nothi angibuza umuntu ngibona into engangabi bathi ukungiqasha akekho ukuthi yiphi idea engisiza ngayo ukuze ngikwazi nami ukuphila njengoba wenza noma ngasenzanga amaqanda Yes. lokho ezokwenza ukuthi mina into enhluphayo nina ngihlala negenge elingana nayo mina into enza ukuthi ngibe la ngikhona ngikhuluma iqiniso hlala abantu abadala Nabantu abadala. ngeke ufike ngihleli nabantu engingana nabo sokuyisikhashanyana ngihleli nabo kodwa isikhathi esiningi hlala noba abadala tshela ukuthi indoda yenza kanje umfana wenza kanje ukuthi kwenza kanje uzophumelela thola amagama okuphila ngaso sonke isikhathi ngoba siyilusha siyabhayizisa tshela ukuthi ngingakwenzi ngenze okunye eceleni Yes. kuzophuma lapho akuphumi lutho impela akuphumi lutho into engijabula kakhulu ukuthi ufikile wazobona umsebenzi wami noma ngabe ubani ukuthi uyakwazi ukuthi lento iyenzeka into eshaya abantu uma uthi mhlawumbe asisebenzeni sivula amabhizinisi uthi uzoyithathaphi imali imali uma uyifuna leyo ungayitholi Imali mayifuna ngeke ngeke ungayitholi. ungayitholi ungahambe uyocenta ngisho lapha nibuye imali yakhona uyibeke uyazi uyifunayo manje athi umuntu awu ngeke ngikwenze ukuthi uma ngithi abaklinela awu ngeke ngiyibambe iy'tini kodwa imali uyayifuna Uyayifuna. angani uma sengiklina la ngigqoka amadansana ngiphumule lokhu uma sengiqedile Ngiyageza. mase ngihamba uyangibona Yeah. Ngeke uzungibona. ngeke ungibone kodwa imali bayifuna Yes. ufuna nje ngisakhetha umsebenzi bese ngasonke isikhathi esifuna u-350 uma ngayithola u-350 uyavaleka uma ngathiwa nje 3 months ahola i-grant baningi abangafa Ha wena Kodwa umqondo manje vele. baseyithula iswethulekalana. hhayi ngithi sikhona singaphakathi nomsini so zibuye y'thuke y'buye y'lalela Oh. Mana-ke wena lo 350 ukwawuhola. ngaze ngawuthola ngawurejista ngenxa yokuthi ikhadi engarejista ngalo ngithi ngiyadiphozitha imali ebhenki ngiphinde ngiyikhiphe deposit Bakubamba. bangigenqela kanjalo angibangisayithola bangishaje nge-penalty ey'mbili angiwutholi Wait. ngiyadipho yabo nje uma ngithatha imali la ngiqalisebhenki Yes. bese kuwuma Yes. ngiswayipha into mhlawumbe ukudla kwey'nkukhu Yes. mhlawumbe ukudla kwa-20,000 mhlawumbe kwa-15 Manje usufika nalapho ko 20,000. Hawu, inani yakhulu mina last year ngenza 100,000 Mfanoni. ngenza 100,000 into engisangikhamile ngithenge igcobo ngifuna Oh igcobo la sami siyobona khona. ngizokwakha khona yona into engikhamile ngempela la and futhi umsebenzi wami ngizoshiftela lapho uma ukuthi nje amandla ahamba kahle noma-ke uzethembayo ukuthi awuthi ngimsize lo mfana wakade inkosi yami ayiyobona ngiphushele ezansi ngizofaka khona iy'nkukhu bese ngifaka ney'mbuzi hhayi zinemali kuyaphileka Imbuzi udayisa ziphi imbuzi izwe? Imbuzi nje. iy'mbuzi ezizulu Yes. For abantu abenza umsebenzi benza njalo. umsebenzi iy'phandla igcina yonke into Yes. babadayisela abafuna ukufuya ngithenga ku-option sale Yeah. amzebi Yes, we can go auction. hamba nje ku-option sale basedandi basempangeni komarisburg Yeah. qasha imoto ngoba ikhona ngifaka upetrol ngiqasha imoto Yes. ngiyithela ngifa emotweni ngibuye nazo ngi-add i-profit yami lapho phela Akaze ushawa isikebhe phansi kwey'nyawo. futhi ngezidlale shokuzama kini ngoba yonke into yami iqondile namaphepha
Nginenkampani erejistiwe, Yes. Ngolosis Production Poultry Farm, Pty Ltd. Yes. Itaxi yabanga. Yes. 60 bani. Ayikho into enobugebengu lapho. Hey, usekhaya ama-ofisi awekho usekhaya. Ngisekhaya nje. Ngirana isiZulu kodwa Kodwa uyirana isiZulu kodwa wasuyi-westernize. kuphela. Hayi mfana wami I'm impressed nawe. Ngiyabonga. Asambe siyobona leya ndawo le. Yeah. Ayingeke lana. Ncolosi. Yeah. Hayi uyinkunzi mfowethu, uyinkunzi. Hayi uyinkunzi. Hey uyinkunzi wemfowethu. Hayi ukuzama. Ulu. Isuka lapho sigcotsheni lesibhodle lethi ekuleza imbuzi. Oh. Lapha ngezansi igudle ngakuloya mozi ithi ihambe nje straight lapha ngenhla kwaleza imbuzi. Nali ipali leliyana. Imbuzi yethi izela ngasodongeni izovala la. La ngizofaka khona umsebenzi wami. Umuzi wami kababa ngathi wamuzi kababa ngizowakha ngapha. Ngala kubendawo ukusebenza. And futhi structure seyinkukhu ngifuna ukusiletha la. Oh yes. Yebo. Awungitshela umphakathi isupport umphakathi ukusupporta ngana nomphakathi. Abaseduze nami bayasupporta ngalo ndlela yabo. Oh yes, ngiyakuzwa. Mhlawumbe ngenxa yake mhlawumbe amasente ngesazi. Yes. Kodwa abangisupporta kakhulu bathe uqhele. Idolobheni enkandla ushonele pheshewe le komandaba moshona ngani hamba ngifike khona. Nalapha ngaseyikoleni ngasapha amaqanda. Nakusenje kade ngiyosupply lapho ngasekhona itozo kwe-clinic khona isitolo esilapho. Yes. Ngibona nje abasupporta kakhulu. Imosi kakhulu ilabe eyitolo. Ilabe eyitolo. Yeah, because bayathenga ngelower price bese nabe add profit. Yeah, umphakathi nawo uyasupporta ngendlela yawo kodwa nje imvamisa abadayisayo. Nabanye kuthothi abanye baseMelmont sebethi angibaphathele abaselokishini abangazi because into esebenza kakhulu ucingo. Hayi number yami nje sebenza kakhulu ba-order ngibadilivele ngemoto. Lapho. Asambeni. Hayi vela ngaphela amandla. Uyabona ngangubona lapha. Yebo. Ngahambona umfana okhuthele kodwa akaze ngicabange ukuthi umsebenzi. Yes, ngabona ubuhlakani ngabuza ubuhlakani. Ngoba silokhu sithi hey masibuya ngapha ufuna sombona umfana. Sabuka ufuna senkundleni zokuxhumana abantu kuma comment basho bathi hayi ubefuna ukuthi uyobona ngathi hayi ngoba bekuyini ukuthi ngangiphuthuma kwangempela. Hayi ngakuza ukuthi uphuthuma e-show 4. Yes. Hayi mfowethu no man. Hayi khona ukuzama kancane. Mhlawumbe eSouth Africa lalela hayi ukuthi okuncane akukho okuncane. Mina mawumile mawuhamba uthi usebenza ufocus unjawuthi ngiyinkunzi yabona ngiyinkunzi isitori sami ngiyasazi. Hayi kakhulu. Mina ngikhule ngangifuna ukuyosebenza uyayizwa lonto kodwa ngathi ngiye radioweni ngifunda u1 ngathi ngiye radioweni today ngise radioweni ukuthi ngingene kanjani olunye udaba so ngizama ukuthi uba inkunzi awuqale usulapho nezinto engiqalise emncane yabona nje ngoba lobu gebengu bakho wakwenza wehlisa amamaki ngapha kuba inkunzi kwakhona lokho wengane engehlisa amamaki isigebengu lesi futhi mina besingezukuya nawe ebizimali siyomotivator kwehlisa amamaki kodwa besiyo ebizimali bebona iproduct yabo. Bayi khona nami sazoke ngoba vashi lwathi shomkhulu wathi ngisafuna ubuye ebhengu ubatshele ukuthi kunjani ngaphandle. Yebo wabo isigebengu kodwa esihle ngoba asiwanga savuka. Futhi ke wena awunawo amahloni okuhlangana nothisha wakho. Ukuthi ngisho uthisha omkhulu mina kade nginaye kade ngihambisela izingane ukudla khona ingane engihambisela ukudla efunda esikoleni ngayo. Yes. Wathi mayefika nje wajabula ngathi umkhulu hayi ngibonga imfundiso yakhe and futhi engambonga ikhona umem unkosikazi wathisha omkhulu. Yes. Ayikhona amazwi asipha wona sisafunda isikole isasobhala iphepha lakhe le-business study. Wathi into engifundisela yona angikufundisela ukuthi uphase uqede. Yes. Ngifundisela ukuthi empilweni ungabe esehluleki and futhi yonke into ozobuyenza ziningi izinto ongazenza ukuze uphumelele. Akusona isikole kuphela. Yebo isikole siyafuna niphumelele ngaso kodwa ziningi izinto ongazenza uvulana umqondo bese kuzoba uthisha kuthiwa uMadondo ufundisa accounting. Wasitshela wathi naye into engifundisela yona ukuphila. Ngingasiphasa isifundo sami kodwa ngifundisela ukuphila. Lokho kuphila ikuphi akukho kudlula ukuzama yonke into ongayenza iyenze ngeke ungaphili. Ngisho ngenzani qoqa ama-10 collect a can anemali because ngiyujoshe la mali phansi. Hayi mfana no man. Uyabona kube ngiyasonda angazi kube ngiyasonda
Ngizothi mfana ke sithandaze kakhulu sibonga Kakhulu. uNkulunkulu. Yebo. Hey no man. Konke kungamandla akho uJehova kahlulayo Mfowethu. yena. Uthatha into engelutho eyenzuthu. Hey wena inkunzi man. Hayi. Hey inkunzi man. Hey inkunzi mfana wami. Hayi ngiyabonga baba, ngibonga kakhulu. Hey inkunzi man. Manje kwakhona ukuthi umisa umsebenzi wakho omningi uzobona ingane. Ngoba ngisho ukuthi ndoda ngisomfana na 24 nje. Ngo 2000. Ngalo kusebenza 2002. 2023 24 manje. Umsebenzi nje. Yeah. Ekhweni lami nje ngahambisa emazwi 3. Ngalokhuluma indaba zekho ukumeza uthi ngalokho phela mina ngisenkingeni. Ngashawula. Wena manje ugwaza mina ngubaba. Akahlawuliwe lona. Hayi kohlangana. Sekuhlike kusahlawula. Hayi kohlangana. Ngiyakutshela. Ukhona omunye akayedwa, ukhona omunye futhi naye kuhlawulekile mfana. Awukwenze njani manje? uJehova ahlulayo. Angeke uJehova uthi ngakhe ngoba uyahlawula. Ngiyakutshela. Usho nje Khona hayi impela ngeke ngenzeki. ungalokhu uyiphinda kumina uyangilimaza futhi. Hayi ngeke. Manje asezokhuluma kahle maze sihamba ukuthi uzothi baba uyizwile leyangane ngoba phela cha una 26 una 26 27 28 una 28 akahlawuliwe. Hayi kodwa phela ngibonga nje isikhathi sakho baba. Hayi ngibonga isikhathi sakho. And futhi engithanda umsebenzi wakho ebaningi abawubukayo. Awucabanga usuka kude uzofika enkandla. Ibuke indaba zakho. Zibuke. Bese ubuka umsebenzi. Abantu abaningi ke babuye bathathane kancane. Mina babe ngikhuluma kabathi ngithi ngavele ephepheni. Lase bangini Zululand Observer. ngaphuma kuyona. Bathi iphuma kanjani ephepheni elibhalwe ngesingisi ngingaphuma ngela grade 12. Oh okay. Malomlomo. Ngaqeda ngawuphuma kwi-Africa News. Yes. Endabeni ngaphuma kwi-e.tv. Yes. Babona ukuthi lento ethi ayilutho kodwa ilanga ngiyoba ukuthi. Kute ngava ngase zokuvala umlomo. Ungabaphendula abantu mabesho ukukhuluma. Ngiyazi la ngiyakhona. Ngiyazi. Ngeke amazwi akho ukuthi wena amazwi akho ahlakaniphe kakhulu mfana beside ama jokes. Amazwi akho ahlakaniphe kakhulu. Ingqondo onayo ngathi akusiya ngathi le ngqondo le khona la ibekwe khona uyayilanda nje uthi uyalokhu siqalile lokhu ngaqala ukukhuluma nawe ngikhuluma mina nomuntu mina 52 right ngikhuluma nomuntu ona 52 noma above angikhulumi nengane akaze ngikhulume lokhu ngaqala ukuhlangana nawe aze ngikhulume nengane. Hayi naphela nginokulandela nokubona phela hayi. Cha sengisho inkulumo yakho nje iselokhu ngiqala uma uyirate ayikho ekutheni ngikhuluma nengane umuntu ongilingana naye and bese ke siya phambili mhlawumbe umuntu omdala kunami so ivuthwe ngalolu hlobo okusho ukuthi ikhona enye into eseceleni ozokwazi ukusiza ngayo abanye abafana ezinye ingane zamantombazane eceleni ukuthi kuwena awuzukuba motivate ezukhuluma khona izinto abantu abazokwazi ubeyicoshe kubona ngoba ngempela le nkulumo ayitholakali noma yikuphi. Hayi noma yikuphi. Le nkulumo ayitholakali noma yikuphi. Hayi noma yikuphi. Ayitholakali noma yikuphi ababaningi abantu abakwazi ukukhuluma umuntu uzothi nje ngiyayizamela ngasho nolabazali bebancane nami ufuna ukubamba esikoleni akulunganga ngase ngithi uplan B wena uba uthe nje I'm very intentional ngifuna mina ngizosebenza ngizokwehlisa ngapha. Hayi impela. Mhlawumbe nakwa 9 wawungaphasanga kahle waphase ngobani wa 9 kwa grade 11 hawu ngapha ngisaseba sabana lenhlanhla ye-COVID sathola ama-percent. Oh naphiwa Sathola ama-percent kodwa nje into engaba nebhadi u-term 4 nje hayi ngawutholanga kahle. Yes Kodwa ngathi ke akuphelile ngami ngoba abase-varsity ngibaqalele 4 years ngisenanga 2 years engangifunda nabo grade 12 ngabatshela inhliziyo ngathi ngibaqalele 4 years angithi umuntu i-degree uqeda ngo 4 years. Yes Ngifuna athi phuma kuye uzothi ezoqala kwa5 uzothi 1 ngithi 5. Kanti awubakhohliwe ukuthi igenge yami ama-peers ami. Hayi angibakhohliwe. Uhamba uthi i-gauge yami i-benchmark yami elabe nganginabo ngoba befunda funa ngenze sure ukuthi abangifici ngihleli eminyango wesitolo ngicela u2 rand. Hayi lutho ngangiyakutshela nje baba ngaphuma nabo ababehlakaniphile ngibadlela umona ukulesabelo sabo kodwa ngibanika 4 years angifuni uma beqeda bese ngithi uphethene esandleni bese uphethene. Hey challenge on you ingane yabo nansi ke into esifune eSouth Africa ongaphumelelanga esikoleni ngezathu ezithis yilo sephumelele wa esikoleni asimeke manje ke sidlale umdlalo lo mdlalo mhlawumbe singawukhanda kakhulu ake siwukhande lo mdlalo bese ke uba negenge yakhe o2 ufuna abaphumelelayo mabeqeda
uthola ukuthi uzobathinta sibuye size la sebephethe ama-degrees abo bese siyaxoxa usezosho ukuthi-ke mina ngale degree ngiyendaweni ethile wena bese uthi nge-degree anginayo mina nangu umsebenzi sengila bese impumelelo yakho besiyishere impumelelo sidlale leyo game. Ngithola inombolo yakho baba soxoxa. Hayi ngizokunikeza ngifuna sidlale umdlalo ongajwayelekile-ke manje ukuthi okay sibani bani ngoba niyaxhumana sibani bani lofunda endaweni ethize ufunda endaweni ethize laba futhi abasharp bese uthi-ke ngifuna sidlale igame ethi sigqugquzele umuntu ofundayo gqugquzele umuntu ongafundi nawe uma ungafundi wazi ukuthi abantu obufunda nabo bengabuyi bezokhomba usumkhulu omncane ungatholakala ukuthi umi kuphi. Hayi yabo lapho ngithi manje ngina 24 26 years age of 30 ufuna ngibe senginonkosikazi nomuzi nezimoto nemali sele 6 years ayithi 4 months 6 uNkulunkulu mesicela hayi project management ngiyaphoqa ama-time frames uyawezwa ama-time frames sikhuluma ngabantu abagqugquzela bona oyibekela ukuthi isikhathi esile ufuna ngenza ukuthi uma ngakwenzanga ukuthi ufuna ngibuye ngizobheka ukuthi yini le konakele lapho nje nalokuthi lengibuye ngomsebenzi wami ufuna mina sonke isikhathi. Yes yabo nje izolo bengiseshowe ngibona ukuthi okay kuyonakala kodwa ngaqala phezulu sengiqalile phezulu ngamshiya ngabuya ngeza ngala ngagijima ngaye enkandla ngo-Edo bekusalile. Yes Kodwa nje omncane ngekalungu obukhakhali uzofokobela ufokobela ngempela lokho bela ngaphakathi hayi lothi lengane encane ifuneka kubantu abadla umuthi thina sidla umuthi kodwa-ke sikunika umuthi osemlonyeni kuphela ukukhuluma nje nokwenza into nokuyimisela. Hayi mfana wami asami hey uyamangalisa mfana wami ngaso sonke isikhathi into eyikhulumayo into oyenza uyakhuluma uyenza uyakhuluma and ney'nkukhu ziyavuma amaqanda ayavuma. Hayi khona akufani baba akufani ukuthi ningithola ngingasagqoka ngishilo khona naney'kiphi elibhala inkampani yami. Oh yes ebhala ukuthi ngoloses production. Hayi mfowethu mina ngizoyibophezela ekutheni umsebenzi wakho uma kunesi-step ososithatha sizama ukuthi ngisqueeze isikhathi ngize sizoba ukuthi nangu usizo nami lapho ngajabula nje no mhlawumbe nabangafaka isandla mhlawumbe singanayo inhlanhla sizoba nayo inhlanhla ngeke singaminayo inhlanhla soba nabo abantu abazosilekelela ukuthi umsebenzi ukhulu sifuna ukubona ukuthi enye into thina sathi hayi bekulinyiwe kunengadi unayonke izinto besidla lapho kodwa-ke kodwa hayi khona kuyaphileka enkukweni mina babake ngibone yabo hayi kakhulu yabo nje mhlawumbe ngenyanga ngiyabenza u-15 u-20 angakasibali isitolo sesisho angakasibali isitolo esisafuna ukusifaka i-capital kodwa nje hayi enkukweni kuyaphileka because u-20 ngiyawenza u-18 sanibona ma siyaphila sesila ngaphakathi sekubuya le hawu sengibuya indawo zonke hey niyaphila uyabona-ke welokhu uzuza lana ubani lo usena ngongana la ekhaya ubaba la ekhaya wayisebenzaphi wayinemali baba la ekhaya hayi ngizonitshela wesenza baba la ekhaya ubefuyile abukho efuyile benomkhulu ngizokutshela khona into eyodwa sengiyibonile ekutshela woza la ngane yami woza la vula la hayi yake makhisha akunandaba nomakhisha uyabona lesi stofu lesi stofu akuyona yonke imizi iba nalesi stofu lesi uyabona ukuphimula akusho ukuthi sithathe namhlanje nanti echazelayo ukuthi ubaba la ekhaya wayisebenza kahle noma wayifuyile yile kuphela okunye nokunye seningachaza uyabona ukuthi sine-stand angivamisile ukuyibona zine-stand. Thank you South Africa lesi stofu lesi sikhuluma indaba eningi ngapha mhlawumbe ngiyitshela ingane yami ngithi ngasekhaya umuzwa kwaNdlovu onalesi stofu udayisa amakoni lamakhekhe lawo angithi kunendawo lapha angithi uhavi yokubhaka ngithi yona umuzwa kwaNdlovu onalesi stofu uzofuna ukusikhipha kude manje uzovela ezakwazi ezimbi no yazi ma siyabonga kakhulu lengane nje lengane uNkulunkulu ayibusise uNkulunkulu ayihlumelelisa ayipha amandla
ivision yakhe iphupho lakhe likhulu kakhulu akulona futhi iphupho izinto azenzayo yabo uzosiza iSouth Africa. iSouth Africa ixakekile xa kwabantu abangaka abantu mawuya lapha athi ngitshela nansi ingane ngithi mina abantu ngisazoqoma nina basebancane ngathi ngingajwayela ukuyobheka ezinkantolo abantu engizobaqoma bagcwele lapha ezinkantolo abantu engizobaqoma lapha emabhentshini uyababona ubona izingane ezincane mama lapha zizovela enkantolo izingane ezingangalezi utshwala nokuganga engasile manje masinengane nje nafuna ukuthi sonke sisondele sizobamba sizosho kulelo khaya ukuthi imgqugquzeleni ngoba uyisibonela akukhona ukuthi uzolekelela ngemali kodwa uyisibonelo ngoba abanye omama bathethisa izingane bese besho ukuthi kwasibani baningi nengane nje yini nami ngisawuthethisa abafowabo ngize ngibafake isibhakela ke mina ngibuye ngifanye isibhakela ngiyobathethisa ngoba badala kunalengane cabangani think man iSouth Africa imidinga umuntu othi ngifuna ukuyosebenza kufanele ukuthi ngizokwenza yini engizoyicontributor engizoyibeka phezulu kwetafula South Africa igain kumina kugcine ngathi ukuthi hayi ngiyosebenza nje manje kufanele ukuthi mawusebenza ube nemisebenzi emithathu mayengemithathu ibe mbili ke kodwa mawuthi wena hayi ngiyavuka ngelapha ngeke ukwazi ukuphila lengane yenza exactly that ukuthi ke ishumayeze izingane zethu ukuthi awukwazi okwangempela ukuhlala nje dehle hayi uhulumeni manje akaqala uhulumeni ubani ayikho imisebenzi siyabonga kakhulu kodwa wabo siyabonga kakhulu bafowethu siyabonga asho ukuthi kuyaphuzwa ngamanzi wangilosa amanzi ayaphuzwa amanzi ugogo umamkhulu uyakhuluma umamkhulu lo mzulu lo umsukulu kwaba mina ngithi malume here hayi ngeke ushoda ngomalume hawu athi mbona ngisheshe ngiqinisela emakhekhe phela mzukulu belo ngiqinisela emakhekhe siyakubona ke lapha baba webhakede lapha siyakubuka impela ngiyabuka baba webhakede siyakubuka baba webhakede cha ingane yami lena yagijima washo ukuthi ngangiphuthuma ngathi ngizolithola ethu ngeke wena anonymous woza cha ngizobe ngikuphuzisa ngisaphuza ubaba ngani hayi ngani igugumezele intayi zami impela ikhutale ngoba intonda abasetshwaleni ahleze ikambeni mfana wami ubona ngendlela ayiyona mfana ngendlela isibusiswa ngakhona phuza ngane yami ungaze ushayeke phansi phuza ngane yami ungaze ushayeke phansi we ngendlela hayi sungabeka sisi ngizomphathela leli khekhe uzodla nandi khona imali yami afuna ungikhokhela yona ngomhla 23 usemusha ngibhele makhuluma lapha okhosini hey ngathi ngimdala kakhulu hayi cha ngiyakubona ngathi mina cha uba Msweli akakhukhi kanti useyitsizwa nje ina 52 awu umfana insizwe na 52 ubaba nase sengoba mpeni sengoba mpeni ngegolf day mhla 23 March ngizobe ngisempangeni ngine-golf day ngiyafisa uze angujwayele uzoza njengomngani wami yebo ya ngizothatha ama-details akho senginike bazobe baningi abantu abazobe lapha ya khona kuyo-fundraise kodwa nangifuna uzo-fundraise ngifuna sibe ndawonye 23 March lempangeni golf club ya ngizokunikeza ama-details ufike ngoba ezinye zezinto inkulumo yakho inamandla kakhulu inohlonze abantu abanjena kuyadinga ukuthi ngathi ungalokhu uhamba nabo ngoba abantu abaningi yakhumbula ngane yami ngangatshela ngathi khona uthisha wangifundisa ukuthi uThixo Sithole wathi ayikho intandane na 15 wathi ayikho intandane na 15 wathi uma kuyintandane una 15 kuba ukhona uma wakho nobaba wakho bezokwenzani bezokubeletha wathi njengoba sila sonke sizothatha umzali imfundo umzali lana uzoqala impilo yakho uzokhanda umzali ngabusakhala manje amanzi achithekile ukuthi umzali akekho manje sesibheke impilo ngoba umhlaba awunako ukuthi wena ukhuluma intandane awuna ukubamba ngesandla esifanayo kwesinye isikhathi ukubamba ngesandla esiqinile
Mawukuthi ukhule wena ubanjwa ngama-gloves umasaje kuthiwa umfana kababa, umfana kamama, oh intombi, umhlaba uvele ukuthi saca phansi. So wena wenza exactly sidinga abantu abanjengawe abazokhuluma athi uma wami mina washona. Nayo njalo le level yenhlonipho ngoba ngaba uhleli kahle kahle noma mkhulu. Ngaba uhleli kahle. Ngaba uhleli kahle noba mdala. Ukube awuhloniphi ngoba phela iqala ngakhona. Ezinye zezinto ubona umuntu sesihamba simdabukela nje lapha akasasitsheni ukuthi ethi manje yena akanayihlobo, akanalutho, akahloniphi ekhaya. Mawusuthi uyalalela ekhaya, hawu le ngane le yavumela abantu bangaphandle bayitshela ukuthi ayizalwa like awuzothi umamkhulu ekusola ukuthi akwenzi ukuthi nokuthi kuthiwa uma wakho wayiphatha kahle kabi ngoba uswashone lo mama thathe le nto negcwalise ekhanda lakho uhambeke manje hayi mina umamkhulu hayi mina ubaba ubamdala mina akangenze lutho uphendule ugcine sekugovuzeke ekhaya sekuyinzondo ekhaya kanti yabo nje sila ula today because uyahlonipha sengibonile sengizwile ingane ehloniphayo uzoba isibonele esihle nala ekhaya futhi uyisibuse ngisho idlozi la ekhaya lijabule kakhulu ubaba la ikhona lele khona umama la ilele khona uzolokhu ekhayiniselile ngani ngenhlonipho nekuphela ngoba inhlonipho iyo yonke into inhlonipho ubuntu seyinqoba yonke into engaba ubutha ekhona phambi kwethu ngoba inhlonipho obona ngisho uvukelwa izitha uma uvukelwa izitha ezisenabo ubuntu kodwa uma ukhombisa ubuntu wehla wahlonipha bayokudedela bathi uyeke lokho yabo uvume ukuhlonipha ubuntu ukuvuma ubula uyimbathi ingubo yobula ingubo obula iyaphumelelisa. We are here today because ingubo obula abantu mabekubuka bethi hawu sula isilima lesi asazi isilima senkosi kanti wena ivision yakho ila apha ngaphansi kwengubo lebula angagcini ngathi ngiyashumayela ngijabule kakhulu yazi ngathi ngisesontweni lengijabule ngayo akaze ngijabule kanjena ngibona ingane phela ingane yenza amangodwa ye and mawubona abazali bejabule kanje ingozi esinayo namhlanje ingozi yokukhulisa ingane yomunye umuntu ingozi enkulu yokukhulisa ingane yomunye umuntu la ingane khona izothi umama ngaba akakwenzi kanje kini ubaba wami ngaba akenze thina ke zethu ikhuliswa yithina kodwa kunye kubheke phezulu kunye kubheke phansi kodwa sithemba nje uNkulunkulu ukuthi ngelinye ilanga kuyoyikhanyela ukuthi impilo idinga wena ayidinga umunye umuntu. Thank you Mshana. Ngiyabonga kakhulu. Ufuna ngikuphuze lengane yami. Siyabonga kakhulu ma siyabonga ma sijabule kakhulu. Sijabule kakhulu ngale ngane. Mfana wami sambe baba. Sambeni baba. Sihamba manje. Hayi. Akaze ngijabule kanje, akaze ngibe impressed kanje. Sisibambalana isiqephu sethu sanamuhla. Bengifisa ukuthi umntana esekhaya kube ukuthi awulenzanga iphutha subscriber, ulike, ucomment usho ukuthi le mazwi alensizwa akufikisa kuphi noma azokuvuselela kuphi noma azokwenzelani. Bese wenza sure ukuthi uyayilike ivideo yethu ngane zakwethu. Uyishare noma ngabe bani ofuna ukumsharela akwazi ukuthi avuseleleke ngalamazwi alensizwa. Nami ngizizwe ngivuseleleka kabi yabo. Ngathi nje ayicha abantu angikwazi ukuthi ngiwafihle noma ngiwagodle kufanele nginisabalisele ngoba isona space seni lesingane zakwethu singahleli sinixinqa ngeindaba engeze ukunisiza ngalutho nala amazwi lawa abalekile. Mina ke ngibambe lapha ku comment section ngikuthanda uBa.